Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Uvelepi. She is packing her clothes, guys, crying non-stop. Uvelepi, speaking to herself, ends up saying, "Kodwa yini? Yindaba mina ngihlupheka empilweni yami kangaka? Ma, uthuleleni? Ma, awungiboni yini ukuthi ngidlule ebunjimeni empilweni yami? Awungisizi ngani? Ngiyacela ma, cela ungisize. Akho muntu empilweni yami ozongisiza. Ngiyacela, cela ungisize." Crying, guys, there. And then the scene just ends like that. Next scene, guys, extend we see uPhetheni. She is sitting on her bed, guys. She is reading and going through some article on her iPad. So as she's reading there, she's like, "Wife lays bare the Dlamini skeletons." Hey! Wifey, Pella unomfundo, guys, from the previous episode, she spilled the beans ukuthi wenzakalani in that Dlamini mansion to one of those, what are they called, the reporter or the journalist. So unjengaye angene ke ekamereni, uPhetheni zakhe uyayibona ke intombi yakho, She's calling herself ngenkosikazi yakho. Usenzela isigaxa ke manje, masterpiece ke futhi. She gives unjengaye the iPad enzela azifundele. Unjengaye then says, "Ukhuluma ngani manje?" He reads the article ke, and then he's like, Hi, yini manje? Uyasangana yini? Uyasangana. Ungenelwe yini manje? Ukhuluma kanjani nama-journalist lona? uPhetheni is like, "I'm sure bekazama ukukhusela or bekazama ukudefenda thina." Unjengaye then says, "Hi man." He throws that iPad ebhedini. He's like, "Ukuphi yena? Nomfundo." He storms out of the room. Nomfundo. uPhetheni is left smiling there, you guys. Okay, next scene we see uVuma benoSamke endlini yabo. They are busy dancing, enjoying themselves. uSamke is like, "Ingoma yami lena." She's looking at uVuma. They're trying to dance. She's like, "Wenzani kodwa?" She laughs at him. uVuma's like, Uyangihleka. Angithi ngikutshelile ukuthi mina ngikwazi ukudanisa." As they laughing kanjalo guys, uVelepi walks in carrying a bag. uVuma then says, "Hawu mntanami, hawu Velepi. Alungitshele mntanami ukuthi sowubuyile unomphelo." uVelepi then says, "Hayi cha lutho ke. Ngizoletha impahla zikaManqoba ngoba phela vele I won't need them." uSamke then says, "Usho ukuthini?" uVelepi then says, "Hayi kahle wena. Uzozenza ingathi unendaba lana. This is what you wanted kwaseqaleni." uVuma then says, "Velepi kodwa." uSamke says, "Kodwa mntanami." uVelepi then says, "Angisiyena ingane yakho wena Samke." uVuma says, "Velepi, cela uyicabangisise le nto mntanami. Kukwenu lana. Nakhu ekamereni lakho." uVelepi then says, "Sengiyicabangile. Angeke ngihlale la ekhaya. Ningangiphoqi futhi." And she just walks out like that. Next scene, ke unomfundo is in unjengaye's office, you guys. And unjengaye is mad. He's like, "Kodwa ubucabanga nomfundo, he?" unomfundo sathi, "Sibalukhulu bengithi ngizama ukuvikela umndeni." unjengaye sathi, "Wena uzama ukuvikela umndeni wena ube unganalo ilungelo lokwenza lokho." unomfundo then says, "Okay ke izinto ziphume ngendlela that I didn't intend for them to come out." unjengaye then says, "Ziphumile kodwa, ziphumile." unomfundo then says, "Bengithi ngikhuluma nengane njengomzali ekhuluma nengane. Bengikhuluma okusenhlizweni yami." unjengaye then says, "Okusenhlizweni yakho nomfundo? Okusenhlizweni yakho yiyona ekumoshe yonke lento lena. Wahlambalaza umndeni wami nomfundo. Now the whole of eThekwini knows about our affairs ngenxa yakho." unomfundo then says, "Kulungile ke. Ngizoyifonela leya ngane ngiyitshele ukuthi." unjengaye then says, No. Into ozoyenza wena njengamanje yikuthi uvale lo mlonyana wakho. Siyezwana? She just keeps quiet. unjengaye then says, "Hi boy, hey, uyangizwa na?" unomfundo then says, "Ngiyakuzwa sibalukhulu." As he's speaking like that, the door opens. uPhetheni athi oh, she comes in, guys, ephethe tray of itiye. She then says, "Bengithi ngikukulethela itiye." She puts it on the table. unjengaye then says, "Ngiyabonga." uPhetheni then says, "Oh, ithi ngikuthelele." Abanga guys, uPhetheni, a whole Phetheni bringing a tray of itiye. I know ukuthi she is just using this to her benefit. unjengaye then says, "Yabona kusukela manje
uzovala lo mlonyana wakho uyeke ukumosha izinto asithembeke ukuthi yonke lento emoshekile izolungiseka. As he's speaking like that uwenzeni angene. She's like, baba baqonda ukuthini mebethu ukwenza akusiyona ingane yakho. She's uphethe phone that time reading from the article. Unjengaye looks at Nomfundo, he's like, uyabona ke lena uyabona into engikhuluma ngayo. And then that scene just ends like that. Next scene, uSibongile use-campus and she's sending uKwenzo a voice note. Then she says, ukuthi abantu sebeyazi ukuthi awuzala ubaba uDlamini abusho lutho Kwenzo, akushintshe lutho. Usengukwenzo lo engimaziyo futhi mina ngisakuthanda. Ungakhohlwa lokho. As she's speaking like that on a voice note, lo mnganakhe lo umngani that I was saying ukuthi she's copying uSibongile. Angazi ukuthi ufonani kuSibongile. She copied a project kodwa uSibongile akazi. Yikhohliwe ke igama lakhe. The girl comes, she's like, Sibo, yeah bo. She hugs uSibongile. She's like, oh my gosh, I am so excited for Ama Mike. That time, guys, she's excited for her marks, knowing what she copied a project uSibongile. uSibongile then says, Ntombazane. Girl goes on to say, Yabana Lena, ngihlephulile. Mr. Ngobese is going to be so proud of me. uSibongile then says, Hakumele abe proud of you. Ngoba phela usebenzile. Mina sengijahe ukubona mamakhe shame. Girl then says, Hayane. Akafuni ukufakaza cause uyazi. uSibongile then says, Hawuyazi. Azange ngikubuze. Uyenze ngani i-project yakho? Like, what was your project about? Girl then says, angithi bengizoyenza nge-bathroom. Bese ngathola inspiration kuwena mnganami. Bagcina sengenza ikhishi yabo because it's my mom's favorite place endlini. So yeah, makes sense. uSibongile then says, okay, ngiyathemba mina ke. Ngiyazi ukuthi uyishayile. Manje ke, as uSibongile wants to ask more, girl is like, guys, bo. Angithi manje sesidlulile kwindaba zama-project. So, ngikutshelile indaba ezimnandi kodwa ukuthi I got a new laptop. uSibongile ngempela ignores that like unamanga. Ngiyakujabulela. Girl then says, hayibo, usibonile isikhathi. Mele siphuthume siye eklasini yazi. Then uSibongile is like, yeah, asambe. And the scene just ends like that. Guys, uSibongile is gonna get a shock of her life. Lento yokuthi uhamba uthemba abantu ongabazi. Next scene, uNomfundo is sitting at kamereni lakhe, guys, looking so depressed when uPhetheni knocks and walks into her room. uPhetheni is like, singakhuluma. uNomfundo is like, sengenzeni ke manje? uPhetheni is like, angizelanga uzolwa nawe Nomfundo. Bengizokuchecka nje. uNomfundo is like, uzongichecka bese uyangixhomela. uPhetheni then says, kube uyazi. Akukho kanjalo. Lalela. Sonke siyawenza amaphutha. Ngiyazi lento ayikho lula kuwena. uNomfundo then says, umbonile beginwe kanjani? Mina bengithi ngizama ukulungisa ngavela ngamosha ngenza izinto zaba worse. uPhetheni zakhe ya ngiyazi. Anjalo ke amadoda alafani nathi. Yabona thina mengabe khona umuntu ozama ukuhlasela umndeni wethu or umuntu esimthandayo, it's in our nature to want to protect. Enye into kufanele uyazi Nomfundo, ama-relationships uba nenkathi la kumnandi khona, then there's also difficult moments. The real question is, uzokwazi ukuyimela ke lento when it gets hard. Anyway, angigiyeke uphumule, and then she leaves kanjalo. uNomfundo then says, ngiyabonga. I'm wondering what uPhetheni means. Anyway, next scene, uVelephi uhlele ekamereni lakhe, guys, looking so depressed. Uyadla when uSangweni walks in. uSangweni is like, hayibo, walokhu uzivalele la endlini, ungavuli nomnyango. La endlini kuyashisa, na uyazi. uVelephi then says, manje, ucabanga ukuthi mina nginendaba ukuthi kufudumele kangakanani la endlini? uSangweni then says, chabo bengisho. As he's trying to speak like that, uVelephi sakufunani? uSangweni then says, Velephi, ngiyazi ukuthi ziningi izinto odlula kuzona njengamanje. Ngiyazi inkinga ziningi kubuhlungu. Kodwa nawe awukwazi ukuvuma nje kanjalo. Awukwazi ukuvumela inkinga ukuthi zikuhlule. Mina angikwazi unjalo. Noma usuyahluleka manje,
Okunye futhi ungamnikezi lo wamama lo wayana isizathu sokuthi ajabule mekabona unje. Ukuhlala endlini velephi lokhu udabukisa ngeke kudlulisa inkinga. Inkinga ziyafika bese ziyadlula. Odwa if ubhekana nazo. Ngibonile ukuthi kwenzekeleni. Ngimbonile futhi uSamke indlela bekajabule ngakhona bekabona izinto zinje. This is exactly why you shouldn't let her win. Wena ungusisi wami. Ngiyakwazi. You are not a quitter. Ngiyacela velephi. Cela mfethu usukume ulwe. Bengabe nami yangidinga ngikhona ngizokusiza, and then that scene just ends like that. Shuthi ke guys uvelephi abaluwinanga icala likaManqoba. Shuthi ke ingane izoyohlala or continue staying kwaMbambo rather, and the child is not going to be staying kwaVelephi or no Velephi. Next scene ke we see uPhakamani and uGcina are at his apartment. So uPhakamani takes uGcina's hand abheke iringi yakhe yomshado ahleke, and he's like yazi bengicabanga la ukuthi asivele sihambe yabo. uGcina zaku sihambe siyephi. uPhakamani then says noma yikuphi indawo nje enhle ekude kunabantu balana. Uhlala uthi ufuna ukuvuka eParis angithi. uGcina starts smiling indlela azithanda ngakhona izinto. uGcina then says so uzongisa eParis uzoyi-afforda kanjani leyo nto. uPhakamani zaku bengicabanga lana unganjani sisebenzisane ndawonye sintshontshele abantu bakwaDlamini. And then uGcina then says uzorisk impilo yakho for mina. uPhakamani then says awungithandi yini ngoba mina ngiyazifela ngawe. And then she smiled, and then he's like yinhle kodwa le ring, and then that scene ends like that. Guys, when I heard that, I'm even asking myself, Jemba Bukwenzo is saying he's fighting for the Dlamini family. Basho wacima. Is uPhakamani not going to run away with that money, Nkosi yami? Okay. Last scene, guys, as uVelephi is sitting in her room, isicapha-ke sivuleke kungene uSamke. When uVelephi turns around, she's like, sangweni ngiyazi ukuthi uwe. She sees uSamke. She's like, Samke, ufunani lana? uSamke's like, no, cha bengilethela uTeddy Bear. That time uSamke uphethe uTeddy Bear ezandleni. uVelephi then says ngikunikeza u10 minutes okanye ngizohayiza. uSamke then says, hayi, asikho isidingo sa10 minutes. Asikho isidingo sokuthi uhayize. I'm going to be short ngizoba mfishane. Yazi ngibone lo Teddy Bear endlini sitting alone. Ngacabanga ukuthi hayi man, athi ngiwuse lo Teddy Bear kuma wakhona. So ngikulethene lo Teddy Bear enzelo uzowukhadalisha lo Teddy Bear ukhale phezu kwawo, and then ulokhuzana uVelephi takes the Teddy Bear. Shak angufuni lo Teddy Bear, angufuni. uSamke then says yazizoboshwa. Uzobasha Velephi njengoba ulwa nami. uVelephi alahlela uTeddy Bear phansi. uSamke picks it up and puts it on the counter. Then she says, anyway, ke, when I know Teddy Bear, you guys will comfort one another. And she just walks out like that. uVelephi, guys, is so mad. She's like, ngijwayela lona. And she starts crying. She starts throwing izinto, guys, because the pain. uSamke kahle kahle, she is trying to poke uVelephi. Because what does she mean? She's bringing a Teddy Bear instead of bringing uManqoba. So she's saying in other words, since you can't get uManqoba, now go Teddy Bear. This is the only cuddling you're going to get in terms of a child, in a sense. Anyway, guys, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys in the next one.